abaphathi bomhlaba bakhona. Zikhona iy'nkunzi ezithi mayikhuluma igama lazo lihlale lithi gqi, yabo, insizwa eyinesisindo. Kodwa ngaleyo ukuthi ngiqhubeke nevidiyo yami, ngicela ukuthi upresse leli button elibhalwe ukuthi subscribe, because ngiza nenye into futhi ngiyazi ukuthi nangokuzayo uzofisa ukuthi ungibone ngiqhubeka nale series yami, because ngiza nenye into, yabo, ngiza nje nenye into. Ngicela ukupress usubscribe, uyi-like ividiyo yami. Leyo nto iyangisiza kakhulu ngale ndlela wena ongeke uzoyicabanga. There is this guy, man. Khona lo baba lo ube president ePhilippines. iPhilippines country etholakala lapha ezweni lase-Asia. Izwe lase-Asia ke la khona sibona khona abantu abanamehla amancane. Yabo leyo genge lena amehla amancane. Abanye ke bathi ama-China. Konke simane sikuthathe sikuhlanganise sithi ama-China. Khona nama-Japanese. Ey'mpini ke zakudala babenazo because nabo babenabo izimpi. Wawunokuthola iJapan ilwa neChina. Ma umuntu wala e-Afrika ukwazi ukwehlukanisa leyo nto okokuqala nje ukuthi balwa kanjani labo bantu ngoba ngathi bawumuntu oyedwa. Kodwa ke nomunye ngamangala ukuthi yini esiyibanga neZimbabwe. Kodwa iqiniso likhona ekutheni we are crowded, man. We are baningi. So siyadinga ukuthi umuntu nomuntu ehlale kwi-lane yakhe khona kuzoba right. Lo baba lo gama lakhe uRodrigo Duterte. Rodrigo Duterte. Yeah. This guy, man, uthathe isihlalo sokuba president ngicabanga ukuthi ngo-2016 waze waphuma ngo-2022. Wenza isimanga sento. Uthe mayifika ezophatha i-country. Wabuza wathi, what is the biggest problem esinayo la kwi-country? Because ngifuna ukwenza umehluko mina mangizohlala kule story lesi. Angifuni ukuzochitha isikhathi noma ngibe umuntu nje owumongameli kuzazofika omunye. Uyabo, uyayizwa leyo nto. So kuthiwa inkinga esinayo kule country yethu ama-drugs, bro. Drugs. Siyazi ke sonke ama-drugs yanomthelela ongakanani. Inkinga yama-drugs izala iy'nkinga ey'ningi, yabo. Uzokuthola ke lokho ividiyo mayiqhubeka. So lo bhaka lo ethi mina angazi lutho ngama-drugs, man. So ngizowenza nje umJD TV, National Television, Manene namanenekazi. Sinenkinga yama-drugs la ezweni. I don't know any drug dealers. Niyabazi nini? Thola i-drug dealer ulibulale. Mawuqeda ukulibulala uthathe ikhanda lakhe uze nale police station. Then we're gonna reward you $3,000. Oh. Ngathi basebenzisana ama-dollar ke lapha. I'm not sure. Kodwa shuthi ke iba nkulu kakhulu mawukuthi imali yayincane i-currency yabo. Yabo. Leyo nto yenzeka kule minyaka le, yabo, from isigaba sakhe 2016 to 2022. Yayizwa leyo nto. So thola isidumbu sakhe noma ulethe ikhanda lakhe ulilethe police station. I-reward yalapho u$3,000. Okay. Kwenziwe abantu bethi wow, really kwenziwe ngempela lento ibe successful. Hayi betholakala abantu befa abantu ama-drug dealer amaningi. The time efa ama-drug dealer lo bafo angeni kuya-identify nanokuthi lo muntu uhlala lapha. I-drug dealer vele umuntu esilindele ukuthi ecebe lapha ebe-rich. Okay, i-drug dealer ihamba ngama-Lamborghini, ama-Ferrari, zonke lezo imoto kanjalo. Mabefika straight lapho emzini wakhe bayayithatha zonke lezo imoto lezo and crash them. Uthi ngeke ngikwazi ngisho ukuyidayisa lezi imoto ngoba lezi imoto zenziwa ngegazi labantu bami. So ngeke ngikwazi ukuyidayisa, uyayipitshiza konke kuba i-waste. Yayizwa leyo nto. The way engakhona lo baba lo Rodrigo. So
kwenzeke lokho esefile ama-drug deal, i-majority yama-drug deal esefile cause iqiniso lithi ngeke phele lonke kodwa ayisephelile ngaleyo ndlela-ke. Kuthathwa iy'moto, kuthathe zonke izinto ze-drug dealer and then bese kuthiwa eyamemezela ethi mphakathi, wonke umuntu oyi-addict, wonke umuntu onenkinga yama-drugs akashone kwi-rehab yangakubo njengamanje fike ingenise yena, kusho mina, yabo. Bese kuthi laba abangenawo ama-rehab eduze kwabo, mphakathi noma uba uzovula i-rehab ngalesi sikhathi aka-check-in abantu abeze bezwe e-rehab yabo sizomkhokhela, yabo. Kuthiwa abantu babeyiyela bona e-rehab, akekho wayephusha u-anti wakhe, phusha uma wakhe, no babeyiyela bona cause lama-drug dealer lawa wasekho phela, so u-arrest zonke lezo zinto lezo sebeyagula cause badinga lama-drugs kwi-system yabo. Kwenzeke konke lokho, leyo nto leyo kuba ngathi iyalunga and iyalunga cause iyaklineka i-country, but okunye ukuthi-ke lo baba usephumile as ku-2026 usephumile esikhundleni, bayam-attack-a-ke manje ukuthi yini le akayenzayo cause ama-country siyazi ukuthi a-onwa abantu abaseceleni singa-understand ukuthi beza kanjani, so it's politics. Uma ungayilandeli ipolitiki kuzoba nzima ukungi-understand, but ngizolonga ngiyihlahlela. Ngiyacela ukuthi usubscribe, ngicela ukuthi upress usubscribe. Bona wenye